ngalesikhathi basukume njengoba uNkulunkulu esho. Yazozakala ungalingi imali ukuthi uzobe nemali, because sometimes kuba khona ukubona imali ingekho, and uma ukhona umbono nemali ingekho uNkulunkulu ombono ukhona. So usala ukudelay uNkulunkulu ngendaba zemali zokulinda imali. Mhlawumbe kufuna thina abafundisi esimenywayo esingama guest lapho sizame mhlawumbe uku-adjusta la ema-price ngoba into edileya imibono ama-price abafundisi too high. I-envelope brown ne-hotel ne-flat and nje lo muntu ubizwa uNkulunkulu uyaqala sewufuna envelope brown. No, angithi sichashazwe futhi singathathwa mahhala. Umfundisi wazalwane usebenza ngaphezu kadokotela, ngaphezu kwe-lawyer, ngaphezu kwephoyisa, and isalary yakhe bencane. Umfundisi uyashumayela nje isigebengu silethe isibhamu phambili. Umfundisi uyashumayela nje ethi eshumayela kulaphe umuntu one-depression angabesayo ukubona umuntu othile ozokhokhela, and umfundisi engabesanikwa lutho. Kodwa abafundisi asi-adjusteli kancane ama-price ukuze ivangeli lizofinyelela kubantu bonke, ngoba abanye bayadinga ivangeli ngenxa yama-price high. Abafundisi ngeke balithole. Asifundeke bazalwane, sonke siyabonga bamhlapha ukuthi usukume, and usukume ngexesha lakho. Khona ivesi ethi uDavide esekhonzile icebo likaJehova esizukulwaneni sakhe, kusho ukuthi umbono une-age, umbono awukho permanent, kodwa umbono une-age. So sukuma uqondane nesizukulwane salowo mbono. Ithi mekhamo oshumela ngayo le enquthu right mekhamo ngemsukele ngemikhaphela lokushini. Kodwa usebenza egas ufuna lento ayifake ukuze abazoyithenga bayibone kuye. So usukufuna ivesi. No, ungasukumi nombono late. Usukuma abantu baleyo nto bengasenga. Usukume nento abantu bayo bafa bengayizwanga. Ubanjwe imali. Usukume abantu abarongo. No, ukhuluma isiZulu khasi izakha right eSouth Africa. Kodwa indawo zonke. Le golo ungachazi izakha leyifeyo nani khuluma isiZulu nje sokusibuzwe. Kodwa yena tabi yokhuluma isiZulu esijulile. So nevangeli basalone singalenzi li-accommodate abathile. Mfundeleni bazalwane ngokaMark chapter 5. Isindisiwe ke bangcwele, angazi umuntu omunye osindisiwe. Zazi mina nje. Wonke umuntu mazibonge muze mayesesho ukuthi osindisiwe. Bese ngishaya izandla sibonga inkosi ngalokho. Ukuthi babukambule uthe usindisiwe ekseni, I doubt ngashona isindisiwe futhi. Ngoba izinto ziningi bazalwane. Khona mhlawumbe abantu baqala kulendlela. Baqala kulendlela bayithola enqini. Ebesethi abajikanga babuyelanga emuva. Baqalenye eqhubekayo. Wena mawungaboni ungathi basahamba, uhambo luyaqhubeka, kodwa abasahambi yona indlela. Ukuthi abantu bayahamba akusho basahamba indlela abayiqala. Ba-offer empile bagudle cele kwendlela ababeyiqalile ngoba le bayithola ingqini. So ukuthi umuntu usasindiswa ami-guarantee ukuthi uyofesindisiwe. Ingakho kunevesi ethi okhuthazela kuze besepheleni uyena oyosindiswa. Okusho osindiswe manje akakasindiswa ngoba usadinga khuthazela. Ziningi izinto engakwenza ugcine ungasindiswanga.
abantu usathana ubashaya ngendlala balahla uNkulunkulu bethi balungisa into endlala baluza uNkulunkulu abanye abashaye ngeabundance bethi bethola izinto eziningi baluza uNkulunkulu so ungathi into ohluphekile uyaqualify uyezulwini ukuhlupha kuyamfaka abanye bayise ukuhlupheka esogweni ungathi umuntu orich uyaye ezulwini abanye bayiswe ingcebo esogweni so ke wonke umuntu uyamdinga uJesu ngiyacela unethende ukufunda ke bazana nafundeke ngifuna ukukhupha umuntu ithenda yakhe angazi maphela lekwazo uyoholwa kanjani so ke wonke umuntu emsebenzini wakhe ngiyacela ofundayo afunde uMark chapter 5 from verse 21 sifunde bazana ngicela ningangena ukufunda iBhayibheli mhlawumbe lento ngayikhuluma ngisayo number zamanje kodwa lento ngayikhuluma nje publicly ukuthi ngiyacela ninganqeni ukufunda iBhayibheli mazayoni ninganqeni ukufunda iBhayibheli mazayoni yekani ukugwaba nokucula nokuzungeza nokuprofitana emva kwalokho isikhathi sezwe sibe sincane into nje engixake ngayo nina zaluni lapho andike bamasibuko nangapha bazana abangavathi sifikile lento yethomoyi ngithi thomoyi emanzi phansi ugidwe umgido ube mkhulu emva komgido kuthatha imali izwi lincane hayi ukuthi ngizawuzodwa engathi siyehlathini thana bangafathi bayehlathini phela ngekwayikwayi bayehlathini ngekwayikwayi bayehlathini ngejuwishi yegama ngoba nje kuvele ugidwe inkonzo sakho sinde and mawufika intshumayelo lu-30 minutes usukela ngo-10 uze kushaya u-1 uyagidwa and umgido wakhona uyamdida manje nomhosangoma noma angazi nomgido bawuthathe kodwa khona umgido engawuqondi kahle ukuthi umgido muni lo ugidwe uthatha imali bafundisi uthatha imali nabantu abarongo except umuntu ongakholwa akanikela uyaqolwa umuntu usesithatha umnikelo wakhe akaqala khona ebese fundisa ukuthi umnikela kusho ukuthini manje mhlawumbe ninikela nimisa imoto yesikweletu awunikelisi uyangizwa nje mase umuntu yesikweletu la efesa ukuthi uqoqe kanani ngoba bafundisa abasakhazwa ugogo bakhazwa imoto nendlu nebandla ingakho abanye bathwelele ukuqualifya ukuyenza imoto enkulu angayi-afford-ike lokho-ke so sengiyaphoqa-ke ukuthi angitshela ukuthi mawunonikeli uyaphuma esibusisweni isibusiso sikaNkulunkulu akusona esikamfundisi asithengwa nangemali asithengwa nange-1,000 kodwa lokho okhola amandla akho wakuletha phambilele ingakhathazele khona ithombe ukuthi uNkulunkulu akaphendula ama-1,000 akaphendula ama-200 uphendula abantu abaletha inhliziyo before beletha umnikelo mhlawumbe kuzofuna sitheke i-original yomnikelo ukuthi umnikelo uyaqala kuphi umnikelo uqala kuGenesis chapter 4 umnikelo wanikela abantu abawu-2 wanikela uKhayini kuqala ngenxa yokudala kwase kunikela u-Abela uyizwi ivesi ithi ivesi uNkulunkulu wanaka u-Abela nomnikelo wakhe kusho ukuthi amehlo kaNkulunkulu afocasa kulo onikelile wayesenaka nomnikelo wakhe manje la angazi lifike nobani angazi fike nobani kodwa ikhona lento ukuthi
engathi akusasonto manje ibusiness plan yendoda lento ayingabisa abantu ezibili ngoba wahlulwa nje ukuthola umsebenzi wahlulwa uqala ibhizinisi elinye wabona ngathi sizophila la uyabo nje njengoba khona itheme elisha ethatha lento uphila abanye bathatha ukufundisa baphila abezwanga biso balamba bathatha lento baphila so ingakho kulula ukuthi abantu mangabe behlaselwe iCovid yashaya imali kungasanikelwe esontweni umfundisi ke usengathatha noma yini ukwenza ukuthi aphile ukuthi into wayephindwe kaNkulunkulu imali ikhona noma yikho mhlawumbe ngitshele into engalethi imvuselelo la manje abafundisi babona imali ayisekho eDavidton okay enye into esiqabisele imvuselelo imali ayikho and ke abantu abanomthwalo ngemphefumulo ebhubhayo ababheke imali bahamba noma imali engekho kodwa abathatha lento ukuze baphile and ngani ke vulekana amehlo mhlawumbe enye into ebalekile ngale nkonzo ufuna ithandazelwe bafundisi ukuthi sibuyelwe ama senses kamuntu amen amen angashumayeze la kanti akaphile lento esifuna shumayezwe igebengu shumayezwe abathakathi shumayezwe inyanga ngoba ishumayela ivesi lona siza ukuthi ivesi lona khona ngithanda uIsaac wathi uIsaac yazi iphuma lo mntana ngokuthi iphila noma engisabone emehlweni wakhona ukuhlukanisa bona manje yithina abazali singakhona ukuhlukanisa ukuthi noma efaka isudu enhle kodwa akasuki la suka bazali upha wezwa umoya intombazane improfeta ngeqiniso imtela ungqowethu intombazane lezi yinto kaNkulunkulu ithi sizweni yeso bazalwane intombazane ayiphambani netabasenayo intombazane ivumelana nayo umoya okhuluma intombazane uphambene nomoya wophawu ekuphawu waphuza umoya engaphuza isprofeti abazalwane awanasathola ibandla elizozwa ngade kwamavesi ukuthi amavesi akhona kodwa impilo ayikho labafundisi abalala ney'ngane abalala nabafana abalala namakhosikazi abantu basidumela umfula basithi sodoma sifika amanzi edungekile aduma abafundisi abahambe phambili bese thina-ke manje silide amanzi azakwebe ikhanya isiqala udoma fundani ivesi bazana mshakwana ngineyinto engingabe ngingazisho ukuthi kodwa kunevesi sifundeni le vesi Ncwadi kaMarku chapter 5 verse 2. Selufuna ukuhleli phansi swapha ngoba ngifuna ufunde ngishumayela ufunde ngishumayela ngoba so manje angikholwa ukuthi ngihamba ixesha lonke leli engizokhuluma and uzalo umuntu wayesuma efunde iBhayibheli usuke ehlonipha usuke ehlonipha mina ngiyavuya nje ngomfundisi ngithi ngikhulula hlale phansi akonakele uma uthi konakele ngangithe nasekhaya uma ifunde iBhayibheli ngasukuba phela iBhayibheli angifunde inkonzo liphela nasekhaya ngifunda isibazalwane so ke uma ukuthi liyasukunyelwa enkonzweni ngesibone ekhaya usukumele ekhaya ikhona inkubanyana esiyenzayo engathi ukukholwa kanti ukukholwa so nje ukulifunda uhleli akulomcala ukuthandaza ubhekile akulomcala ngisho izayona zazi ngithi ukuthandaza ubhekile emazayoni akithi akulomcala uma ucimeza ukwenza ukuthi ungaboni labantu abadistractayo abenze izinto zathi ithandazo but ukucimeza akuconnect inkosi futhi uma usumfundisi manzini kufanele kube wena othandaza ubhekile ngesathi kuthandazwa uvula amehlo uchecka zona izimvu lezi ukuthi kuthandaza kanjani no ukuze maqedwe lo service uhlele isifundo ngomthandazo ngoba abanye bathandaza
inganekwane ngoba bengakwazi ukuthandaza. Ebandleni akufundiswe ngokuthandaza. Ngicela ufundele siswami. So qala ku-21. Ngicela ufundise isihloko sakho naqala. Hayi. No singekho kulungile sisi. Bayasala. Isihloko sithi ukukhishwa kwamadimoni. No, indodakazi kaJayiru ibuswa ekufeni. Usufike khona. Amen. Funda. Khona uJesu esebuyele ewelele ngaphesheya ngomkhumbi kwakuthana isiqungu esikhulu kuye engaselwandle. Wase kufika omunye wabaphathi besinagoge nguJayiru igama lakhe owathi ukuba ambone waziphonsa phansi ngasezinyaweni zakhe. Wancenga kakhulu wathi indodakazi yami isiyalela ake uze ubeke izandla phezulu kwayo ukuba isindiswe iphile. Ngicela ubambele phansi. Mhlawumbe bafundisi singahle sigcine la saqhubeka. Ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi ke uJesu mayebuya ngaphesheya wafika olwandle. Mayefika olwandle lithi iBhayibheli ke kwasekugcwala isixuku esikhulu. Kezwana zalwane. Bese lithi iBhayibheli ke ekugcwaleni kwesixuku kodwa umphathi wesinagoge. Yazo zalwane. Umphathi wesinagoge ke abafundisi. Ngalesa sikhathi umuntu ophathi isinagoge wayengumpristi, wayengumfundisi. Lapho kusho ukuthi amadimoni awana ndaba neposition. Ayahlasela nakumfundisi. Mhlawumbe singayiqinisa bafundisi ayahlasela nakwa archbishop. Ayafika nakwa archbishop amadimoni. Kodwa uarchbishop wabonakala eshi position. Yezo zelwana mayefika phambi kwenkosi wangathwala isigqoko. Wangahla phansi enyaweni. Bafundisi. Umfundisi wamayefika phambi kwenkosi wakhohlwa iposition, wakhohlwa isipho sakhe, wakhohlwa itithe, wayilahla enyaweni. Abazalwane, engathi ingabuya lento yabafundisi abaziyo ukuthi nawe kaJesu akusona ezamahamete ezabantu bonke. Nami ngumfundisi ngiyakhwalifaya ukuya endaweni. Ngoba abafundisi iqiniso lithi abasasazi inyawo zenkosi. Yakhuluma nje abafundisi abafiki kwi-intercession. Abafundisi abafiki ngesikhathi semidanso. Abafundisi bangena ngexesha esezothatha umnikelo, baqeda ukuthatha umnikelo ashumayela lapho. Uthandazelo bani umfundisi? Yangizwa zelwane. Kodwa sibona umfundisi eyilahle enyaweni. And mhlawumbe abafundisi balezi nsuku abazi ukuthi inyawo ezethu sonke akuzona ezamahamete. Uofa into yasenyaweni. Kodwa sisaba u2 ebebehleli endaweni eyodwa. Lithi iBhayibheli mabehleli kwavakasha uJesu kulomuzi. Mayefika uJesu evakashela kulomuzi omunye wayeka everything wayohlala enyaweni. Omunye waqhubeka wasebenza bazalwane. Ngokusebenza kufika la ukhathala khona ukusebenza. Makuphela amandla okusebenza ucomplainiswa ukuthi kuphela amandla. Uthi Jesu awunaki. uMaria uhlele enyaweni. Mina ngiyashiyashiyeka umsebenzi ngeke. uJesu Martha. Yazi into yokusebenza ngekho lonke. Into yokusebenza ngazi ngikhuze kusebenzini ngoba ubuwenza into right. Into wrong ukugxeka uMaria ohlele enyaweni. Iswa ke kusethi uMaria ukhethile isabelo esihle angeke usaphupha shamani
worshipper akuphuce kodwa uhlale endaweni ngeke aphuce khona. No. Sibaluzile abantu emasontweni abahambele umbhobho abahambele uhlale kuwe. Usathane wenze umfundisi wami into ehlale nawe kwayinto engabhayo. Sibange ukume pulpit. Sikhubanga uhlale nawe. And just my explain lento manzini uthi ukhethile isabele sihle. Angeke asaphuphe umuntu. Ebesethi ulalela ukusho kwenkosi. Yes, Lord. Amen. Thina sinobusiness prayer. Sithi siyohlala enyaweni. Sifike sikhulume thina. Size siphume ekseni singayilalelani inkosi. Baba salami, ngicela ukufundisa umthandazo. Umthandazo unjenge phone call. Mangithatha ucingo ngifanele umfundisi uNhlapho. Ufuna ngidayile inamba yakhe. Inetwork ibe khona. Ngiyizwa zalwa. Inetwork ibe khona. Ngoba kuphose ukuthi ibe khona ifoni kanti network ayikho. Number 2, kumele ngibe nenamba yakhe. Bese ngishaya inamba yakhe ngimfonela. Ukuthi sengishaye inamba yakhe yaphuma kufanele ngilinde luringo ucingo aze alubamba. Mayesebambile sesiyaqala ngingakhuluma ngifuna ukusho ngisho bese ngimnika ithuba. Ngimlalele ukuthi uthi. No, akeqiniso. Abaningi la endlini impendulo bazishiye emthandazweni. Ngoba uNkulunkulu esithandaza kuye uNkulunkulu ophendulayo. So mawufike kuye mhlawumbe ungafikanga esontweni, ungafikanga kuma streams, ungafikanga kuma intercessor, ufike kuye wamtshela udaba lwakho, alalele bese nawe uyathula ulalela. Obasalwane kumiqiniso alisekhi xesha lokulalela uNkulunkulu. Sinexesha lokumtshela. Mawubuya kule prayer uthi besise enyaweni. Kanti enyaweni ila ulalela khona ukusho kwenkosi. Bengekho lapha. Wala ngiyacela mzweni sibuyise lento yokuthandaza ngendlela. Thandaze silalele uNkulunkulu. Engakuphendula ngevision. Engakuphendula ngevesi. Uthi uqeda ukuthandaza abeke ivesi enhlizweni. And engakuphendula ngesiprofeto kuvele kuqhuma omunye lapha ekhoneni akhale. Alethe impendulo kathi uyithandazele manje. Hayi basalwane, angithi uthandazela uPeter lithi iBhayibheli emoshile. Bathandaza bathi besathandaza ingelosi yaqala yangena ejele yafula iminyango yaphuma besathanda abayiqedani neprayer engafika. uRoda wathi nomuntu engimthandazelayo usefikile. Wathi akena isithunzi base possible ukuthandaza ngenxa ye-understanding yakho upostpone impendulo. Ingakho senzama amanzi, senzama amafutha, senzama intambo, senzama umsamo. Afentrust umuntu ozama umsamo ngesuthi. Yasi no understand umsamo uma usanywa isayoni ngamajazi. Uyaxasula umuntu ofaka uthaya azama umsamo ngesuthi. Uyaxasula umuntu ozama umsamo ngeministry ngesingisi. At least isayoni osuku congregational church uyawazwa nomagama akho ukuthanda into ephansi. Kodwa manje wena uyibiza nge-Legs of Thunder Ministries ubusuzama umsamo futhi. Angoba kuyavuma. Ngoba sezama umsamo. No, into phatha amadlozi lapho yavela kubantu ababaza uNkulunkulu. Mabexana uNkulunkulu bathi obaba bethu
babekhuleka kuNkulunkulu eneso bathi nje bathile ngasizwa asebo baba basikhulumele noNkulunkulu. No moyo uSamuel wavuselwa ukuthi uSaul wayelahlekelwe uNkulunkulu. Anyone oconsulted those ulahlekelene noNkulunkulu. No uyakuthela. Let you consult him, you consult abaphansi. Ifesi ukuthi connection yakho noNkulunkulu ilahlekile. Ngoba mawunohlelo oluqondile nenkosi awudingi abazalwane, awudingi masako, awudingi uprofeti, awudingi i-connection yakho yaqonda, awudingi ukusheshela. Nathi phethe bengize kuyo ukuthi lo baba usethi ke Nhlaba woza Jesu ekhaya lami umntana mkhulu kabi lelethu useyalela ithi usondele ekufeni engafa noma nini kodwa woza Jesu ufike ube izandla phezu kwakhe into yakhona asindiswe aphile akathi njobe gula nje mbekisandla aphile kodwa akasindiswe aphile ngoba maye aphila engasindiswa ufile ephila ubono asindiswe ngoba noma ngasindiswa afe. Oh my Messiah, uthi Jesu wakhona yimi nomesa uyophila. Oh labaya usho ukuthi umuntu manje wasindiswa u-escape ukufa abazalwane. No ake sikhulume iqiniso abantu abadingi ukuphila badinga ukusindiswa. Lamanzi namafutha abaphilisayo awaholi solution but the solution ukuza kuJesu asindiswe. Noma asindiswe sibhedlela sehamba, noma asindiswa asindiswe ngo-last minute. Ebhayibhelini ngike ngabona iselelesi sesisesiphambanweni lithi ibhayibheli iselelesi sathi Jesu mkhumbule sasindiswa ngo-last minute. And angisho lokhu ukuthi uma ngifika ibhayibheli ngicabangela nje wayeke wezwa kushumayela ngoba wayengekavela abe nalento. Ibhayibheli wazwa lethi nje hawu nawe amesaba uNkulunkulu. Hawu kanti umuntu uyazibalela usaba uNkulunkulu eyiselele senjalo bathi hayi kuna Jesu yazi ngibona sesifike ekufeni manje kodwa ngicabanga ukuthi akuthi kufika ukufa ngibe sengithola into enza abantu bangafi. Uthi Jesu ngikhumbule embusweni wakho. Ngoba sangikhuluma iqiniso lesoqala iselelesi sabheda ngamagama awu2 lawathi sisindise. Awonje ukuba ethe sindisa thina. Waye uJesu wayenga-act. Manje lekazi sindise. Wayezosindisa kwini uJesu. uJesu uzela ukuba umsindisi wethu hayi wakhe. So noma ethi sisindise uthi uJesu iways to sindise. Vele anginanto edinga ukusindiswa. Kodwa abantu abadinga ukusindiswa. Mhlawumbe asithi amasonto angakhulumi ngokusindiswa awafani. Babukabula amasonto anqaba ukusindiswa awafani. No bazalwane no mafisonto seniminyaka kodwa manje bese ukusindiswa alifalwe ngoba alisizi ngalutho. Abantu badawo sontweni, abantu bafele sontweni, abantu bajole sontweni, abantu bayidaba lesontweni ikhona isontweni. Abantu bathathe sontweni ikhona isontweni. Bonke bahlale esikhundleni unovalo bakuza
usonta nabathathi vele sonto lanikelelo sonto lanikelelo no kama sena kumafimbela soma phambi kwamasango sibemezela ukuthi isonto engakusindiswa khona kama siyepharagon lapha bahande bemasosheni laba baphathi imkhonto sinento engaphandle kaJesu ayisebenzi umuntu akadingi izinto eziphathekayo ukuze aphile kodwa usizo sindiswa ukuziphila mhlawumbe mina sishilo into nje njengoba ulayithe ungakasindiswa awuphilile wena nje ngikhuluma iqiniso nemfundo yakho namajazi nemoto yakho nemali yakho nomshado uyisigulane wena uyagula wena kwashada umuntu ofile mina nasifesithi uniphilisile nani enanifile ngezolo neziphambeko usuhlabelele kanti awusindiswa usushu no abanye bayashumayela abanye banamavesi bayame pulpit banamabhodi nje akhomba indlela ukuthi sazi lentingapha kodwa bona ba fundisa bengitshela omunye umntwana lesikhonza nayithi labafundisa abashumelayo abadumile bagcine beshumela ungasondele eduze kwabo yakhuluma nje labafundisa abakhulu abashumelayo bagcine kude le ungakujangeli ukwazana nabo ngoba uzolimala and once waqhubeka ngomuntu intumelo yakhe iyayiphumela athi uyakhuluma phambi kwakho uvele ukuthi sukuma uphuma hapa ngoba manje mayethi uyakhuluma kwehla lento bafundisi nathi eshumelayo ake sizame ukuyiqoqa nathi eshumelayo ake sizame ukuyiqoqa manje akuphephe amantombazane uphephe nabafana uphephe inyanga sesisindisiwe nenyanga azingathi inyanga bahamba kithi shonelo nkosikazi lasiye mangishonelo nkosikazi yes ubhuti wami uthi bhuti asenze ukuthile kwesintu ngithi mina hayi wena mina ngisindisiwe ngenyenze lento ngizwe ukuthi inyama iyafuna kodwa umoya wathi mangenza lento ngiyobe ngidayisa ngevangeli athena abazalwane ngeke babone ngithi ngeke babone abazalwane kodwa uNkulunkulu wami uyabona wangethela ubufakazi wathi enyangeni yami engihambayo sike sifike kuvaliwe kuthiwe namhlanje inyanga ayisebenzi mawufika ngakusasa ikutshela ukuthi hayi bekukhona umfundiso omkhulu la ongafuni ukubonakala ukuthi uhamba ngoba kanje ngeke ngisho lo mfundisi so basalwane ngicela lento yokusindiswa ayiyona intshumayelo yokusindiswa into yokusindiswa bamkambule ayibambi ngoba sewubona abantu into yokusindiswa ayidisi esihlangane into yokusindiswa eyami ngedwa izinto ihamba kahle eyami unathi eyami izinto inobheda insindiso ihamba ukushiya ihamba ukuthi ngenza amahlathi ungatholani mawathola unqo wemfundiso ungatholani umuntu abanye bathi basindisiwe kanti bathanda umfundisi wabo nomfundisi ebheda babambelele ndoda awuthola uJesu athamaphepelo ugijime ngokubekesela ukufundisana ebesethi ubhekile uJesu uqalisa mfundisi ayikhindoda ekufanele ibheke kodwa ufuna kubhekwe uJesu
hayi so ke umuntu obengabheka khanga akamoshana umthibiso no akasekho umuntu ongakwazi ukuzomosha umthibiso ngoba uJesu wayimisa perfect. Sathi ke beka izandla phezu kwayo sindiswe iphila. Manje laba prophet benu banizama ngempilo benganizami umthibiso. Ngakho amafutha ephuma eshesha nje osesamkunika ikhanda inkomo. Abe khona into ephilisayo and ayikho into ephilisayo into engasindiswa. Esizifo donzo nje ukuthi awusindiswanga. Khona amadimoni nje abonayo ukuthi lo akabiyelwe lo aveleze nje. No, yazi ngingahlala nabathakathi. Uthi umuntu umthakathi yazi maka wazi waphuma nomuthi wokuthakathi. Waze waphuma nawo awubuye nawe ekhaya. So uma ngabe uthi uyothakatha kwanhlapho kufika ukuthi kanhlapho kuyathandazo kulahleke iaddress uphoqekile ukuthi ufuna umuzo seduze uthathele ukuthi ngoba uphume nomuthi awuyele esigodlweni. Abanye bashaba izinto ebesingaqondene nabo ebethumela abantu abasindisiwe bafika kwanhlapho yafika ngafutha amalanga bomlilo umuzi ubiyelwe kodwa lengelosi ephethikende hoshwe amadimoni ebesejikela nje eduze athakathi. So musiloku attend inkonzo uqoqa amavesi kanti awusindiswa. Yekele lokufunda kakhulu ngesindiswa ngoba ulwazi alukunqabele ebufebeni. Ufeba nolwazi. Idegree mawuphuma uyojola isalile ngobodeni uhambe wedwa ujole ubuye uyifice indodoni. Kodwa uJesu bazalwane ubambe egoli lapho kuthiwa wasolo kasipheli kuphela umzalwane. Akubambe uJesu wasolo kasipheli kuphela umzalwane uhlale nensizwa awuzani noma ayisekho lelivangeli egoli. Nasenakala kusema bashada kade baphila bonse akusashada la Jesu ivangeli. But hayi lana akusashada la Jesu ivangeli noma ningathula. Kodwa isolution bafethu ukusindiswa. No, mina mangisindiswa ngiswa ngishare rehab ukuyekisa utshwala nogwayi. Kodwa ngiyangena kimi yafika yazihlula lezinto. Hawu into ethanda amantombazane amhlaliswanga phansi ukuthi mawusindisiwe akujolwa. Ngayiswela kimi ukuthi into engakwazi ukuyenza public iso. Into enamahloni nayo ukuthi bangathina abantu mabebona ngezinto eso kanti Nkosi yami ngisize ngiyele. Manje singishana namhlanje umuntu ngishesebanjiwe umfundisi. Uyaphika sebanjiwe. Kanti ngomuntu umfundisi wami moke wabhabhatiswa umonwele uzizwela wena mama ngizuza ukuthi yasi ngihlale enkundleni elikhuluma izinto ezifanele. Umonwele uye walimala elinazo ukuhlekisha bazalwane. Yasifuna ukufana ngomntana kayihleki. Oyihamba basuhleka into ethi efamily la usetha khona kuthiwa uJesu ngeke abuye. Indlela ashawa ngayo ngeke abuye. uJesu sabuyisa abantu abamshaya. Wena umzalwane uhleke leyo. Wadlula nje. Bakhuluma insizwana. Ithini esithembisa leli temu elithatha lento uphila. And lento ethatha lento uphila ayithatha into yethu. Into basathana bathatha inyoka. Akuze bayithanda manje. Do you know ukuthi bazana sometimes usathana uyasebenzisa ukumaketha into zakhe. Yeah. Wonke ubamba usushila into wrong akukhuzi. Ungakalali. Isona mfundisi siqala sixoxo. Kuxoxwa wathenda ama meeting abhedayo. Lento installeke engqondweni. Mawusuhleli wedwa ingqondo ithekado phela benikhuluma ngayo.
ngiyakutshela so umzalwane babona sibu akaphume emhlanganweni ebheda umuntu akakhiphe emhlanganweni yezindaba ebheda umfundisi wakhe efika upresident wethu ukube siyamthandazela ngaba nje siphambili sifuna ukuthi ukuze kuhlale ngokuthula nesizotha sonke ukukhulela kwenzelwe amakhosi neziphathimandla asho ukuthi ngokubagxeka silibandla sisukile endaweni vela abanye sibandla ngelabel sibandla ngelabel kodwa kanjalo sibandla ngelabel kuma iqiniso wawafika enyangeni ikufakele imbiza esikuphini sika 2 liter wobisi usabhalwe fresh milk kodwa kweli imbiza phakathi abazalwane abala babazalwane ngelabel kodwa izinto ezisemafoni nabo awubasebenza awujoni impela kodwa ifoni yakho awunathula mayiphethe mawufuna ikofa kufanele usongeze kuwe into noyifihla yabazalwane kuluma iqiniso sisele negama elithi singabazalwane ngakho kumele phela incwadi ethi ngokwanda kokubi luyophola uthando kwabaningi incwadi kaJoshua ethi sayithathishisa lemphako ebesethi ngobude bendlela yabona badala sekantsela usho lento ukuba ibandla lime endaweni yalo ngaba nje South Africa no ye South Africa efamily yakho kunjani ukhona ukuzabana usindisiwe yini abantu bakimbalele insindiso because of you uphila kanjani nabo abazalwane unekoti unemakhuthi usindisiwe uyibona imphesina usumuntu ovuke konke uvuka izulu kugube awungeneke ekseni kodwa usindisiwe emsebenzini kulahleka izinto usebenza umzalwane mithothi imali zesonto ngiyaphi emakomiti ziyahlela khele izimali zesonto emakomiti usindisiwe imali yasonto Claro, second day. No, fundisi. Yazi abantu bathi izono yilezi zinto ezinkulu ukulala nomuntu ukubulala ipride. Abantu bazolahlela ukuthanda isonto. Yeah. Sonto. Yeah. Sonto lakhe bengathi usefika ezulwini, bayifike esontweni. Umfundisi wabangathi uJesu. Akekho ushumela njengobaba. Akekho ushumela njengobaba ubayo. Bese ukushumela ukukhuluma ukuthi ukhulumela phansi nokukhulumela phezulu ukhuluma ukushumela and let's be Peter sends out thina abanye sine umuntu engazwanga ukusenzana elibe ukuzama ukungibamba ngikuphi lo oyimele nje nithi uyabanda kanti ufune ukukhuluma into eqinisile phela ngicela badla kaJesu hawu singaze kuspend imali engaka ichithele ukuthi sizohlala kanje nibuye nisuke nibuye la nisuka khona bese ngicela ukuqinisa izwe into obuyo mayingasele ungasayizwa ajasayizo ngicela ukuqinisa mhlo akulona ibhadi ushela isonto okay awuphinde lamazwi akusona isono ukushintsha isonto after 21 years ukushintsha isonto sengina 21 ngila imali yamelana usuke usibalisela nemali yakho lento ingokuphila kwakho uzofika esogweni ngeyokuthanda isonto ngeyokubala imali abanye bathembeke ezifundisweni sikamfundisi hayi kwekaJesu asiqiniso babutla mawusaqala isonto uyathembeka eqinisweni likaNkulunkulu manje la gcwala isonto kwafika izikhulu lezi ezinemali
kwafika ama-CA, kwafika amaloya, kwapaka imoto ey'ningi la, ulizwi ivame lilehle qali manje anginawo bakufunda isinkwa ugcwala isinkwa emlonyeni gcine manje ungasazwakala uthini ukhuluma into ezojabulisa bona ngoba bayathayika ngamathayika amakhulu bakunika imali bagibeza iy'moto zabo and-ke ubusucompromise ivamile. Bonke abantu baqala ngeqiniso mawugcwala umkhulu wehlisa istandard. So-ke uma wawuzwile ekuqaleni khona ukuzwa ukuthi engathi ayisayi labe ngifunda khona. Mina hlabo amahlangano kanje kanti sihlanganele ukuzoqoqela wena imali. Lesingane manje ngibonile manje umuntu ahlanganisa night prayer to night prayer ahana naba nokushumela ukuthiwa uyabona makuphikiseni ifocus ithi umnikelo wenziwe kanjani. I understand kulanjiwe mhlawumbe nami ngomunye wabantu abalambile kodwa asingalambeli emphefumulweni yabantu. Ipulpiti eyokulanda imphefumulo eyokushumayela uJesu. Siyekeni ngalamatemeni okuhlakanipha o 7 step to what or 10 step to what or 11 step. No asidinge wisdom yakho sidinga uJesu. Abazali yonke lento ingasebenza for abantu nje kodwa umntwana kaNkulunkulu udinga uJesu udinga izwi manje wafika uJesu uzokuyekisa. Amadoda ayakhiwa uJesu abesifazane babethele uyababa kodwa lento ukuzama ukuzakhela abantu ngewisdom yethu kuyiphele endleleni. Mhlawumbe sifana ngalamazwi uthi ma beka izandla phezu kwendodakazi yami sindiswe iphile. Kodwa uJesu elungile sihambe ngesiye lapho-ke. Yabona bamhlawumbe ukuthi lo baba wadileya imiracle yakhe uthatha siye kwakhe ijeni yokuya kwakhe iyagula njalo ingane sahamba endleleni kwaqhamuka owesifazane ophuthumayo wathi angifune kube kwizandla mina ngizothatha isandla walula isandla yena wathinta umphetho waphila. La Jesu kuya ngokuthi uza ngayiphi method ujayela wakhe umangaliso wakhe ngokuthatha kiwe kwakhe kodwa owesifazane wathi amqhakama nokuza kwami angifuni ukuthi angibone ngiyayazi protocol ithi bobeka izandla baphile angifuna ngibeka izandla mina ngizobeka izandla ogulayo wabeka izandla bophilile wathatha amandla. Inqele manzi uJesu wamisa umhlangano wonke wathi uJesu balo mthintile hawu kanti noma wenze noma mthethe uma ngithinta umphetho wenu angifuni ukuthinta ikhanda ngifuna ukuthinta umphetho amandla akhona nasemphethweni. No ungathi lo mama uthi ngayezwa uDavide ethi phela kuhle abantwana benkosi behlangane bemoya munye athi kufana namafutha ehlekhanda lika-Aroni ehle ngevini kuze besemphethweni uthi emphethweni isedileni kwe-anointing. Angifunda iflow khona ngifunda la ihlala khona uthi ngizomthinta la kuhlala khona anointing wamthinta uJesu wama uthi uJesu balomthintile uPetro ngokushesha ukuphendula uthi uPetro sibaningi siyakuthinta ifashion kamsimanga uthi ngiyakuthinta lonke fakazani ukuthi ngithintile kwenzakala ngoba akekho ongithintayo kungenzeki lutho kodwa ngiyashayisana nabantu kungenzeki lutho. Abanye abantu uJesu bazalelwe esontweni bayashayisana noJesu ababase bamthinta ukuthi idaleka umfundisi ukuthi umfundisi akusho ukuthi sewuke wamthinta uJesu lingashayisana ukushayisana akuthinta amandla kodwa ethinta amandla ukuthi I'm intentionally touching him. Hallelujah. Besifazane bavele wafakaza wathi ngesikhathi engithinte ngaso ngingamke lapha wasephuthuma abanye bebathi-ke salifuneka umfundisi into obuyilandela umfundisi
ayisekho. Engakaphenduli lo baba wathi uJesu ungesabi khona. Okusho ukuthi lo mama akathathanga wonke amandla, uthathe amandla okuphilisa. Kodwa khona lapha emphethweni asekhona amandla okuvusa abafileyo. Aphelile uwathathile amandla okuphilisa abagulayo. Kodwa khona lapho usagcwele amandla okuvusa abafileyo. Wathi sabe imthandele kakhulu. Basalwane ibambe nephase ngevala. Uvuse uphilise owesifazane ehamba nawo wonke umuntu. Kodwa mase kuyovuswa ofileyo usecela ukuthi ngicela abanye basale. No, ilingo sinama level. Khona ilingo ekufuna uthandaze nawo wonke umuntu. Kodwa khona ilingo ekufanele ukhethe abathile. Sanani uthi bafundi bami ngiyanazi nginibone benikhona kuvuma lo ephila benikhona besixuku wathi kodwa masikuyovusa ufileyo ngicela isakhe. Wathatha uPeter noJames noJohn wahamba nabo. Bayifika la kufe khona intombazane wafica kugcwele nakhona. Kugcwele isixuku esikhalayo esililayo namakhala kakhulu. Wayesifika manzini wakhetha wathi ngicela bonke laba abakhalayo baphume. Ngisale noma umntwana nobaba nomntwana ofileyo nalabo engifika nabo. Bakhona yini abantu ongabathemba ngezimo enjalo? Abantu ongabakhetha noma isimo sesinjani? Mina ngizwa sebani into elimaze into kaNkulunkulu kithi sesikhona sesindisiwe ukuthi sihlasele zonke izimpi sihamba nawo wonke umuntu. Kufanele mama Nzuza abanye basale la, abanye basale la, abanye basale la. Nokufika phambili kunabantu bakhiphele phansi. Awubasalwane ngizwanika isibindi sokuthi namhlanje efonini yakho kunabantu ongabadingi ekumele ubadelete. Kunabantu obadinga for izimethile, kunabantu odinga ukucelebrate nabo. Kodwa khona abantu efuna mawukhala bangazi nanokuthi uyakhala. Senqedile into yakho yokukholwa wena ukholwayo ilinyazo ukuthi uhamba nawo wonke umuntu, uthembe wonke umuntu. Ngizozela hayi ngisho umfundisi wakho methembe to a certain level. Masubmit ngakho konke ngoba noma sekhambele enyangeni uzoba umzukulu wenyanga ongakazuli kuwo. No ngiyangizwa umnikelo unikela kanti imali yakho iyiswe enyangeni. Amandla angibawunikela uthe wothanda inkosi yakho ngawo wonke amandla akho. Amandla akho imali yakho. So noma unikela ufuna ucheck fees ukuthi leli altar liyavuma. Base ngizokhala musukhala kunoma musukhala bona wonke umuntu. Khona abantu ekufuna bagcina ukhala makathiwa nami lo usuli inyembezi uhleke ungazi uhlekana. Angifale ngalamagama club into kaNkulunkulu ungathathi konke abantu. Naba nemali ungahamba konke abantu. Kwabanye thatha imali ubashiye bona. Thatha imali umshiye yena. Sicela isponsor hayi wena. No thangisho hangwe. Angakubonga umuntu osupport abese committee. Abanye abasupport bengaphandle kwekomiti. Ngoba uma ubafaka ecommittee izocisha lento. Manzi khona abantu abacisha into beyithanda. Beyithanda kodwa bayicisha. Bacisha bekuthanda abantu. Tumele bokuqala ithi sindiswa. Musuba ikhehla lesonto nje.
ube ukhulu wesonto nje, ube ingqwele yasesontweni nje, usube umnikazi wesonto, usube umshayeli wesonto, kanti awusindiswa. Ezulwini ngeke usithwaphendula abangaki. Wangcwaba abangaki. Kodwa lizobuza ukuthi waphendula ngana. But number 2 mina kusindisiwe. Hlela abantu. Khetha abantu. Akubona abantu abaqualify kuyo yonke into uNkulunkulu akufaka kuyo. Kwenye indawo bashiya abathile. Bashiye bethanda ukuhamba. Nomuntu esegenze mane asale thathe bonke abafundi. Babe bonke kuhlephula isipho. Babe bonke kuphuza iwayini. Baphuma ngengoma bonke. Maqala intaba nje wayesethi ngicela ninabanye niphelele eqaleni kwentaba. Entabeni ngiyanaba udiphele. No, uMatthew 16 wayefundisa bonke abafundi ngaye. Wayesephakamisa umuzo wathi abantu bathi ngingubani. Bekhona bonke abantu. Kodwa uthatha 17 mayesekhasimuliso wathatha abathini. Angifane ngalamaso. Okusho ukuthi namzukane kulo uJesu akayothatha lokhu ukuqaba uzothatha abathini. Hayibo. Babe unayo wathatha 3. Lwekakhe sewusondela ngakho sewuthendela ngakho sewuthendela ngakho ku-TikTok ku-Facebook yonke indawo uyatrenda kanti uzosala. Angisasabi-ke ukusala ngisaba ukuyochazela izolo engashumela kuzo. Cabanga nje ngiqhamuka ngumfundisi kodwa mhlawumbe engashumela wali-boyfriend wali-girlfriend athi naye lo baba wangihlukanisa nentombi yakhe. Ngisaba ukuphendula ukuthi athi pho ufunani. Asena kuphosebule ukulahlwa sewusontile. Amen. Kuphosebule ukulahlwa sewubizinzi intshumayelo ivuselele nje. Kwashumayelwa abantu baphendula bangena ezulwini usale kuphela. Sibeke nyawo. I wish I was understanding, but I believe ukuthi ukhona umuntu othi kula level ayithu ukhona. Isanda usindiswanga ngozomela uJesu. Usumkhokhela esontweni, usudumile esontweni, ayishona ukuthi lento le amukela uJesu. Sibona ujayela umuntu omkhulu eyilahle enyaweni kaJesu. Kusho inyawo kaJesu akuzona ezabantu abaphansi, nabantu abakhulu mabethola ithuba bayibeke phansi enyaweni. Khetha uJesu. Number 2. Thana Nkosi ngisiza ungifundisa ukuhlenga abantu. Ukuhlunga abantu. Engizohamba nabo nabantu abazongifikisa la ungibizele khona. Ngoba abanye uhambo lakho neNkosi alidisturb uSathane, ulidisturb ngokuletha abantu abathile. Nawe ufuna iqiniso wena wawungenjeni. Kwafika umuntu. Khona umuntu owamamukela empilweni yakho. Wayishintsha impilo yakho totally. So ke namhlanje kule nkonzo sisothi thatha isinqumo sokuthi Nkosi ngibuyisele endaweni. Ngizokwazi ukuhlunga abantu ekumele ngihambe nabo entweni yakho. Abanye abantu esibakhalelayo iNkosi yabakhipha ngamabomu empilweni yethu. Thina sibalanda. No, uAbraham wahamba ixesha elide uNkulunkulu engasakhulumi ngenxa kaLothi. Abanye abantu esibathandayo iNkosi ayihlelele ukuhamba nabo. Sengiqedile bazalwane. Ngiyacela sihlalele kancane mhlawumbe ukhona umuntu oyedwa othi Nkosi kulento ungisize bese phambili sothandaza naye.